Abekho manje ubufakazi baloko singabubona phi nini ukhona nomdlalo osazodlala kuona mhlawumbe esingafinyelela kuwo la uzobe kahle isikhathi ubufakazi ukuthi kahle kahle umuntu wena hayi khona umdlalo lapha eMandeni mhla ka 30 December kulopana wangakithi uthi umthakashana khona umdlalo lapho mhla ka 30 hayi zobe phelela kakhulu into emnandika lapha kube khona ifolo lamaGoso wonkana nje akhona lapha kwipost abiziwe nawa azobona cha lo mbhemu uqinisile ngoba phela uma ngabe khona othi engabizelana nami endlini akavele phela angithi nakho ngiyasho angithi vese ngiyasho akasho ukuthi mina mxhashazwa ngithi ngibeke side athi mina ngithi mina ngeke ungidlule ngokubiza phela silwa ngephimbo mhla ka 30 December yeah kulo nyaka siyaphuma lo ukhovothi eMandeni lapha umthakashana uvuthi umxhashazwa uyosokolisa amaGoso kafana ngephimbo kwasani kwaGoso kwasani hayi umshubo lapho ngibashaya ngidleka vele kanje mhla ka 30 December kulopana wangakithi uthi umthakashana khona umdlalo lapho mhla ka 30 hayi zobe phelela kakhulu into emnandika lapha kube khona ifolo lamaGoso wonkana nje akhona lapha kwipost abiziwe nawa azobona cha lo mbhemu uqinisile ngoba phela